Aw, Slender, uyaphalaza. Yabona ukuphuza ungadlile. Seku-2025 manje. You need to do better, baby girl. Hey, Hilton. Hey. Umuntu seqishona into kanjani? Ngenxa yenkanuko nendlala. Yes, sis. Yini? Nawe uphuze ungadlile njengoSlender. Ubani uSlender manje? Ileli mama leli sengilikhohliwe igama lalo. Mayo. Umpompi lo. Oh, nawe uyamazi kati Dlamini. Akuyena umuntu lo maye umpompi. Awu. Yazi lithi mina imama leli. Mayo kanti usudla obucashi nayo umtshwala. Dlamini, I need help man. Ngiyacabanga ukuba ngihambe naye nje benzowushaya kanjani usolo. Dlamini ngiphendule man. Hey man. Mayo kanti senidla ikatha madoda. Ubani mina azongidakeka. Batata. Bo uzohlula na ukuvuka. Dlamini, indaba kuthwele umtshalo obukalwayo yisiqaza. Ingoma obudlile uyaqathaka. Khona belokhu ngikathaka nje. Dlamini. Esacela ungiphakamisa kancane lakho kulokho baphe eduze komdido wakho la. Wemahew. Yabona mona munga lokuba nombono. Ngizokubeka phansi mina ngikudile size sifike ekhaya uyazi? Okay, sengithuli. Baba phezulu kwelokhuza. Akekho uzokhuza. Hey, fusek Mahew man. Madam Baz. Nabantu bongamtshela uDlamini kalenda. Cha. Ngilinde kwini Kaizer Chiefs iqala cause ngiyazi ukuthi suke ehappy bese ngiyamtshela ke. We, ayishuthi kusakude kumtshela. If usazolinda iChiefs iwine. Hayi musokuba negative izowina iCaizer bese ngiyamtshela uDlamini. Ngiyalithanda ithemba onalo Baz. Mina kuwena ngabe nje sengithe 1 2 3 bese ngiyamtshela uDlamini. Dlala phansi yasinda le. Umvusa pho Mahew senjena nje. Ngimthatha lapha phezulu. Wedakiwe encenge ngompompi. Yes. So guys. Yes. Makuzwayo umngani wami ngithanda isixabano. Dlamini yini lebe niplana nofikelele? Man. Okay? Ngiyachaza. Ungachazi Dlamini, anilokho na iphone ngiyifundele mina ingxoxo yenu. Vula la. Makhozwana. Ngaphambi kokuba ngalokho ifoni. 1. Angazi ngwakushithela mina. 2, angazi ngilale ngaphandle. Ngicela uqala ngichaze iqala bese ke ngiyivula ifoni kuze wazi ukuthi yonke le sefonini isuka phi. Please. Chaza Dlamini ngilalela. Okay. Shoot. Ngisacela ukuyogeza insipho le mase ngibuya ngiyachaza.
Yabo insipho esemahlweni into yokugcina kumele uzikhathaze ngayo leyo. Okay. Shoot mama lento into eqale inyanga edlule. Uyazi ngithengisa imkhadi entsha ngafaka WhatsApp ngasendela intombazane message ethi imina kade ukhuluma naye sengishiye namba. Hawu umuntu wabantu wavela wathi hey Sibusiso. Idla mina ngiyena Sibusiso. Oh. Uba manje wena. Uma Bhekisi Dlamini. Uma Bhekisi nje kuphela wena gama lakho lelo nje uma Bhekisi nje wena kuphela. Ya Dlamini. Okay. So uvele kwacaca ukuthi mina maningi amadoda akhuluma nawo kuleya phone. Ngoba ngithema ngithi hawu angiyena uSibusiso. Wathi hawu incese sipha baby. And awuyena usiphawe. Uma Bhekisi Dlamini. Hey, azi bese ngithi uvukile umalabana. Dlamini, ngicela ama-wings. Hawu makhuzwayo. Makhuzwayo bungangitshela ngani sisemsebenzini ukuthi uzofuna ama-wings. Ubungangitshela ngani sisemsebenzini khona ngizodlula ngiwacinga ama-wings. Kulate manje makhuzwayo ngowathi ama-wings mina manje. Dlamini ingane efuna ama-wings akunina. Kodwa ngithi wena odla ama-wings. Uwo wadla ngithi. Baba kodwa into esuke ufunwa ingane. Hayi ngeke makhuzwayo mina ngikhathele makhuzwayo. Ngikhathele mina makhuzwayo ile ama cravings zakho afika ngekhathe wrong. Lengane mayifuna ama-wings ayiphumi ngitshele siwadla ama-wings ngikhathele mina makhuzwayo hayi. Ususho kanje Dlamini. Ususho kanje. Uyazi Dlamini umuntu osifazane emekhulelo uba nama cravings. Aw. Wazini wena ngabantu besifazane manje siphamandla baby. Aw. Dlamini mfethu. Aw nasa. Sengiphambanisile la. Ubani? Usibusiso baby. Hayi kulungile Dlamini. Hayi kulungile. Nanga-ke elama-wings. Ngiyabonga baba. Manje uthini? Umuntu angakwazi ukugqiba ikhebuli bawuqeda ukudla lama-wings. Izovuka ingane ilele. Pho yenziwani ama-wings engane lelo? Angizwanga. Ngihlamba ama-wings wadla ingane mayisivukile hayi isalela. Dlamini wenzani? Uzama ukungithenga ngama-wings Cha. Akukhona lokho engizama ukwenza. Ukuthi makhuzwa mina sengikhathele. Ngikhathele makhuzwa ukuthi kuthiwa ngenza izinto la ekhaya ngenxa ukuthi ingane nama cravings. Kodwa mina angijathuliswa ngalutho. Ngikhathele makhuzwa. Dlamini ufuna ngenzeni? Ufuna ngiyikhiphe lengane? Cha makhuzwa angishongo njalo makhuzwa. Akona lo engiqondile. Vele ushile mini wathi angiyikhiphe lengane icelele yona ama-wings. Awu makhuzwa bengidlala mangisho njalo. Damn it. Awu, Ncese Dlamini, bengakubonanga ukuthi uhleli ngemuva. Hayi. Akunakinga. Uright God. Nge-right wena? Hayi nami ngi-right. Shoot is right. Hayi okay, sharp ke them. Sharp the fix. Yini uhlekana kangaka? Hayi. Bengicabanga nje. Okay. Ngikuzwile uxolisa. So okay. Yeah. Ingane ihlalela idrink. Makhuzwa iyazelaphi ingane idrink? Makhuzwa ingane ifunde ephi drink? Ayihambe ifunela ifunde khona makhuzwa, hayi. Dlamini shona ungayifundi lengane. Hey ngaze ngalimithisa uhlala. Dlamini uyaya ku Chris Brown. Chris Brown yena mo.
Dlamini uyedwa uChris Brown. Lo waleli cule lithi I'm on some bullshit just testing my juices. Juices. Hayi, ngiyaza ngihle kahle singesini. Nasebusweni. Utheni wena? Lutho. Qhubeka uchaze Dlamini. Cha utheni mahe eqaleni? Bengibuza ukuthi uya yini kobuka ibhola eTavern. Akayi. uDlamini ngemphinde nimbone eTavern yobukana namabhola ebusuku. Hey, makhuzwayo man. Hawu baba. Bengeve sivumelane kanjalo. Yebo besivumelane kanjalo. Kodwa bengingathanda ukuthi kube yimina otshela abangani bami, hayi wena man. Dlamini uyaza ngithi umuthethise mina uthethise kani? Sorry. Ngicela amatshe baba. Amatshani manje. Amatshe ama-cravings baba. Makhuzwayo man. Makhuzwa bengenza ni-cravele madoda into eyi-right. Iy'nobholi noma ama-chips. Hayi amatshe man. Dlamini awuyikhetheli ingane sesiswini eyikhethelayo ukuthi ifunani. Yini wazi kanjani wena? Nawe wakwamithi? Hayi Dlamini awudingi ukuthi uzuze umithe ukuze wazi lezi zinto. Uyazi mahe wawudinga ukuthi wenze into wrong ukuze ngisakaze mina. Mhlawumbe ake ngithi nje cash content ngingaze ngithola ivrupha Baba, lawa bovisha amatshe. Anjani makhuzwayo amatshe abovisha? Angekho bovunqo but abovu wanna be. Avoid contact. Baba, nawa amatshe abovisha. Lawa nje baba. Awuthi man ngaze ngiqhumse mfana. Nala machaka. Ngiyabonga. Mhlawumbe namhlanje sowenze wrestling. Ngiyayizwa ingane ngathi ijabulile. Nayizolo usho njalo kodwa makhuzwayo. Ngafika ebusuku ngathi ngithi phatha wathi no. Wena ufika unuka utshwala nje ingane ayikuthanda utshwala. Ungaphuzi ke today mhlawumbe uzoba nenhlanhla. Baba, ingane ifuna idrink. Makhuzwayo ngoyithatha mina idrink ngesikhathi. Angazi mhlawumbe uBucks angakunika ngoba wena. Hey makhuzwayo. Hey. Yes. Hey, Bucks. Ngiyazi uvethawulela. Awuvuke phela mfethu uyongivulela esitolo, yazi ngifuna idrink la. Dlamini ngeke mfowethu. U9:30 manje ngeke ngivule isitolo ngisivulela nje udrink owodwa. Bese niyayibuza ke Bucks ukuthi ezinye inhlanga zinihlula kanjani kwezamabhizinisi. Dlamini awuyingane kulezi ezinye inhlaka uvuse zona uyitshele zikudayisele lo drink. Ya, wenze kahle. Ngifuni phela abantu bazi ngalento yethu. Hayi, ngiyazi. Awuthi phela ngithi. No Bucks. Ngasho nje ukuthi sizoyenza lento emva kwa 90 days. Ngiyakhumbula. Bengithi ngiyazizamela nje. No Bucks. Ibe fine. Ngifikile ngibona ngazuthi ngiqomela ifeni nje. Angizwanga. Hayi lutho. Unayo ifeni. Ngiyabonga, my love. Mana nguzwe kahle. Uthi angihambe ngiyogqekeza esitolo sakho noBucks ngithatha idrink wena uzokhokhela mina 100 rand. Yeah, ngisho njalo. Ngikhokhela ukuthi ngigqekeza esitolo sakho. What's the catch? Akho cash man. Udinga imali ngidinga idrink. Hamba. Hey, so good to be true. Phinda futhi ukhuluma isingisi khona sizobona. Phinda. Yes. Makhuzwayo, vuka. Nayi drink. Oh baba kade uhambile. Angithi indawo edayisa udrink seyivaliwe.
Hayi ufake efrijini, sengiyophuza kusasa. Baba, sacela uze ngapha. Yini wenze njani? Awu baba shesha, ngiyoze ngiphume emudini. Emudini yani? Ye-wrestling, baba awuze awu. Kanti akunankinga makhuzwana uma ungaphuma. Angikho mina emudini. Awu. Okay. Ngingakwenzela iti? Ngiyabonga. Ey, othi ngiqaphele ngingaze ngigobe. Vele into ezirong. Hayi kanti yazi. Lama singavela angeke ngibe nankinga. Kanti mangifika endlini zizowa bese ngiyagoba ngiyayicosha. Awu, ngempela. Awungikholwa ni? Kanti mungangikholwa ungeza khani nizobona. Ngisukileke lapho mama ngahamba ngayakafike lephi. Ngithe ngiyena nje endlini. Yabuya ingqondo ukuthi cha lokho engikwenzayo kurong. Bese ngijika ke ngabe sengihlangana noMahewu edayo kwencike ngompumpu ngamqhubula ngamletha la ekhaya. So, uthi kumina ufike lapho bekufenza? Cha mama, akhona lokho engikusho. Oh, so wena ubufenswe ufike lephi? Cha mama. Engishoyo lana ukuthi yabona lento yakho yokukhulelwa yama cravings nengane engafuni senze lento kwezinye izikhathi yenza impilo yokumina yanzi nyana ngagcina sengiba nenkanuko ngalingeka ngase ngahalela izinto ezirong ngiyalibona iphutha lami futhi ngimsori mama ngalokho. Oh, so yimina okwenza ufune ufike lephi? Cha mama akhona lokho engikushoyo. Engikushoyo ukuthi ngilingekile mina engiyaxolisa ngalokho. Mama manje umama uyangixolela. Angazi Dlamini. Angazi kunzima. Sacela ungithengele ipizza. Kodwa lokho akusho ukuthi ngiyakuxolela owathi. Hayi. Kulungile ngiyakuzwa mama. Umthetho wakho wena Dlamini ungifunani? Bucks, noma ngabe yini loza nayo. Ngicela uhambe nayo. Akusona isikhathi esiright lesi. Hey Dlamini izinto phakathi kwami noFikelephi bezihamba kahle. Kwanede kwabonakala wena uphuma lapha kwakhe. Sengithi ngiyafika mina akasangifuni. Dlamini bese ngina 85 days. 85 days Dlamini sekusele 5 days kuphela ukuthi mina noFikelephi sidlala iwrestling. Uyafika wena uyangimoshela. Hila. Angihlangene mina nento yakho noFikelephi yazo. Angihlangene mina lonto. Webucks, kodwa yini? Angithi uthange kuzuzela kahle mina. Ye wena Satan, uyifunani indoda yami? Makhuza umana. Hey Fikelephi man, mamshayela umuntu ngeplan ukhulelo man. Uba nokhulelo? Lo webhatata. Wathenga ama pregnant test positive eworkshop lo. Wabuya wazokukhohlisa ngawo. Unamanga lo. Ungamlaleli lo Jezebeli baba unamanga. Ubucks uyadayisa ama pregnant test. Angayilanda abuya achame lo sibona. Uyambona ke baba ukuthi wenzani? Uyambona ukuthi wenzani baba? Uyambona wenzani ufuna ukusiqhatha baba kuba yena efuna wena? Bucks, hamba landa i-pregnant test achame lo. Manje bengicela ubuza mangilanda sizobuyelana. Hamba soqoqa. Makhuzwa. Khuluma iqiniso. Ngaphambi kokuba uBucks abuye nama test. Ngitshele wena iqiniso. Ngabe ukhulelweni na? Engangithi ngimithi kanti cha. Manje
Baba ngingachaza baba. Baba ngiyacela bandla ngingachaza. Naka ama-test. Usu late. Asisekho isidingo sawo. So into yami nawe ithini? Ayikho into yami nawe Bucks. Nayi le fani noma ungiphathisa yona eyitolo. Ngiyabonga. Fikele phi ungqomela ukuthi nginefeni? Cha, hayibo. Ha. Hey, abantu besifazane. Ufikele phi ungqome ngoba ufuna ukuboleka ifeni ebusuku makushisa. Ay, sorry mfowethu. Uyazi mfowethu bengisha ebusuku bengilala ngisha nginefeni ngoba ngazi ukuthi mina emva kwa-90 days nami ngizodlala i-wrestling. Ey bese ngishilo ukuthi sorry. Angisazi manje ngithini. Hey yinja amantombazane mfowethu. Yebo madoda nahambi la kwapha. Mhlambe ake sithi ngiyayikhansela i-deal yami yama-pizza. Mhlambe sithi nje umuntu afunde emaphutheni akhe bese siyaqhubeka nempilo. Akho maphutha esofunda kuona makhuzwana. Akho maphutha esofunda kuona makhuzwana. Makhuzwa ungenza isilima for inyanga ezintathu. 3 makhuzwa wenyanga. Kodwa baba nawe ucishe walala noFikelephi nje. Ucishe awufani nowenzile. Yayazi le ngoma le ethi almost doesn't count. Yazi makhuzwana. Into engihlukumeza kakhulu ukuthi awukazi uxolise wena. Unalokho uqhathanisa okwenziwe yiwena nokwenziwe yimina. Okusho ukuthi iphutha lakho wena ulibona umsulwa wena. Ngiyalibona baba. Xolisa phela ama ulibona. Efuse mahewu. Aha. Ubaba ngajabulela iti. So ngeke uxolise makhuzwana. Ngiyaxolisa baba. Ungalithanda iti? Cha. Angifuna iti. Ngifuna ubhiya. Futhi uyazini ngisayi tavern ngoba kwigame. Hawu kodwa baba kulungile baba ungahamba. Angidingi imvume yakho ukuthi ngiyophuza. Emva kwalento oqeda ukwenzayo. Angidingi imvume yakho makhuzwana. Kuze kube yinini kodwa baba? Ngoze ngiqole makhuzwana. Kusukela lapho uDlamini waphindanga wacela ukuya ethaveni. Wayeya nje ethaveni ngaso sonke isikhathi bethanda. Usuzela manje wena mahewu.